Siyabonga abangcwele ukuthi sikhona. Seshila ukhabazela sasi wayethe sizoqala noma sizoyivula imvuselelo. Ngase ngijabula ukuthi nonke izovula ngoba umuzo ushumayela ekuqaleni inhlanhla onayo eyokuthi abazalwane bakulalela babusiseke without any reference to any message asebeyitholile. Usuke nje ushumayela babusiseka abazalwane ayikho indawo abarefeya kuyo ukuthi hayi sekuthiwe kwathiwa lana. Now ubeseke uma esesho what I know asimove from Wednesday to Thursday savumelana nayizolo futhi athi asimove to Friday. Engase ngibona ukuthi ayisekunzima kakhulu because already knowing the servants of God asebemila we understand ukuthi bekungcono uqale set the tone ithi inyuke nje. Now the challenge ebisibakhona ke ileyo ke yokuthi kufanele umuntu ezoqhamuka sekugijima inceke zenkosi ezisebenze kangaka kule pulpit. But nevertheless because umsebenzi kaNkulunkulu and lonke icebo elifezekayo elikaNkulunkulu and the gifts that have served before us in the past 2 days awenzile umsebenzi omkhulu ebandleni likaNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi zonke leziphiwo zenzelwe ukuba kwakhiwe ibandla.